Kunjalo njengoba ngilapha nami ngizoyibonela umsebenzi owenziwa ungqongqoshe waka-Human Settlement umhlonishwa uDuma ngoba bayasibikela kodwa ngaba nakho ukuthi laba bantu abahlunyezwe izikhukhula labahleli khona abahlezi kahle ukuze sibe nesiqinisekiso sokuthi sihamba ndawonye ukufinyelela ekulungiseni leso simo sonke kufanele sizobambisana. Ngize lapha nami nje ukuzohlola njengoba ngifika ungqongqoshe nethimba lakhe bebhizi kuyasetshenzwa uyabona yonke indawo kuyasetshenzwa futhi sebengihlebelile ukuthi kulo December siyakubona bayaqala abanye aba-113 bayabuya baza ngapha kodwa uDecember lona olandelayo wonke umuntu uzobe esethole indawo yokuhlala izindlu ezizitezi manje uyabona dakuzona izindlu zodaka lokho nje ngikushayela ihlombe mina ngoba abantu bakithi esifundazweni kufanele bazi ukuthi noma ikhona incindezi yemali kodwa uhulumeni uyasebenza uyawuletha umehluko empilweni zabantu ngakho kufanele babambisane nathi ukwakha isifundazwe sethu ukuthi sakhe kanye sibambisene kungabibikho ukuthi sithi siyakha kube khona othalalisayo nje anganaki noma sithi siyakha balalela abanye abasuke bephethe kwabi nawo ukuthi kuyakhiwa ngoba khona abangafisi kwakhiwe manje ke mina ngizoshayela ihlombe nginethemba ukuthi ke abantu bakwaZulu Natal bazoba laba ababezithathwe izikhunyezwe izikhukhula indlela yabo isiyakhanya manje. Cha kulokho nje ngohulumeni wesifunda saZulu Natal sicacile nje sikhuluma futhi nje obala ba ukuthi abantu abala KwaZulu Natal akuba abantu abakhona ngokusemthethweni. Yes. Makukhona umuntu owafohlayo ungena la eNingizimu Afrika okwakubugebengu wayeqala ubugebengu. Yes. Manje ke makuthiwa benza ubugebengu nangaphakathi ungeke ubaphikele ngoba vele kwangena kubo ubugebengu. Ngithi ke abahambe babuyele emazweni abo sesiphelile isikhathi kuba nje bacabanga ukuthi kwamachanca lapha kwampuze edlemini uyangena uyaphuma uyaganga wenza yonke into uyakidnapper ufaka idakamizwa wenza yonke leyo nto leyo sithi abayofuna imvume mabefuna ukubala ngoba umthetho awubanqabeli babe khona kodwa kuthiwa akangene ngemvume okuyona yona futhi nezisebenza Home Affairs noma kuthiwa ezayimiphe eminye iminyango aziliphathelele udaba lolu ngobuqotho. Yes. Kungabibikho insolo zokuthi hayi abanye babuye babenzele indlela bakwazi ukungena noma banikeze imvume yomgunyathi uyazi ukuthi la eThekwini kwakhona bake baboshwa ihhovisi Mbumbula wa Home Affairs manje ke sithi ke nezisebenzi azazi impela ukuthi hayi ngeke sikwemukele sikuvumele kuba KwaZulu Natal kube indawo nje okuhlala wonke umuntu nongenamvume ngoba imali esinayo KwaZulu Natal ilingena abantu bakwaZulu Natal. Uma ngase KwaZulu Natal kube khona abantu bakwaZulu Natal noma se-South Africa bodwa sinesiqinisekiso ukuthi abaningi bangasebenza ngoba maningi amafemu la enginolwazi ukuthi aqasha abantu bokufika maningi kakhulu okunama operations aqhubeka insuku amaphoyisa ngiyazi ukuthi kuqhubekela phambili khona ama operations ahleliwe nanombani oqasha umuntu okufika ongena amaphepha akazi ukuthi maduzane nje zizomkhalela. Well umsebenzi ongamncane lo Human Settlement i-backlog inkulu abantu abafunda izindlu nanokwenza nje akulula. Umnyango wezomgwaqo isimo somgwaqo uyasibona sinjani kodwa uma ubuka imisebenzi enzakalayo uhambe emgwaqweni yaKwaZulu Natal isekhona impela imigwaqo ngiyangizwe na ukhala ngemigwaqo siyayazi futhi nathi ikhona imigwaqo kube sinemali ngabe siyenza yonke kanye kanye kodwa ngendlela esibona ngayo kuyasetshenzwa ngaba uN2 uN3 kuma provincial roads ngisho ama potholes ayavalwa ngisho masipala abaphapheme manje basukumile ade ngibona nje lapha na eMsunduzi bebesikile phansi lapha yana kuyapheshwe ama potholes ngithi mina ilona hlobo likahulumeni ke olungabuyisa ithemba elisha kubantu bakwaZulu Natal engithi ke ungqongqoshe lo engacela ukuthi sibambisane naye lapha kwa transport nakwa Human Settlement ungenzele isimanga ngoba ngangingakulindela ukuthi kungaba lula ukwenza lo msebenzi kodwa inqubekela phambili ekhona iyathembisa ibuyisa ithemba. Strong enough lokho uyabona ngcono ngizosebenzisa hayi kahle kahle ngiyithanda lento wenza asho umsebenzi chaplain waka transport. Okay siyathola kakhulu. So nginoshoko nanku responsibility sikwazi ukuzibhaliswa sinaqala sekubhekile masesenza amazi phakathi Motor umsebenzi
izindlu namatayitela ngoba uma uya ngale kulelinye side already project eseyadiliva izindlu ezu-2662 kanye namatayitela kwaku-1A no-1B. Njengamanje siku-2A njengamanje lasikhona siku-2A njengamanje ngosibama ngama-phases. So u-2A no-2B 2A 2B uzodeliver izindlu noma ama-site 1278. Ingakho sithi lama flood victims awu-1200 azokwazi ukuthi abe nezindlu la ekhonopia. Indaba ezinhleke honorable Prima, honorable MEC ukuthi njengamanje akuyona itheory ama-site awu-113 aready. Njengamanje imali yokwakha kulama-site awu-113 ikhona.